bayicula lengoma bethi bayede uyingonyama yezulu uAlpha noOmega uyisiqalo nesiphetho bese sho bayede ethi bayede wena unguye owavuke ethuneni wafa ngosuku lesithathu wavuka abafileyo ethi bayede. The word that has been spoken unto us has lifted us up. We are no longer the same. No matter the situation may say you are the same, but you are no longer the same. The Bible says, she was no longer the same. Now we are no longer the same. Nothing is impossible. If we have faith in God, there is no doubt in our heart. We can say to this mountain, be down and move. Amen. I would like us to go to the word of God. Siyalas sonke leli verse uJohn chapter 11. Ungubayede igama lakhe. Unkosi engcwele. UNkulunkulu owayekhona umhlaba ungasekho. UNkulunkulu ongcwele. Ngizocela nje sivule sibuthi mfundele ngezulu mama. Amen. From this one. Thank you, Jesus. Yes. Kwakukhona othile ogulayo uLazaro waseBethania. Lithi iBhayibheli kwakukhona othile. Lo othile wayenesimo esithize ayibhekene naso. He was going through something. Namhlanje mhlawumbe khona umuntu othile ona. Njengoba uLazaro wayekhona, lithi iBhayibheli wayekhona umuntu othile owayengaphilile kahle wayegula. Namhlanje ebusuku sizothi khona la ogula khona. Khona lapho okubuhlungu
uMaria nodadewabo uMartha. Amen. uMaria wakunguye owagcoba inkosi ngamafutha wesula izinyawo zayo nezinwele zakhe. Omnewabo uLazaro wayegula. Ngakho-ke odadewabo bathumela kuye bathi, Nkosi, bheka lo omthandayo uyagula. uJesu esemzwile lokho wathi, lokhu kugula akusiko kokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu, ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Amen. Uthini uJesu makufika kuye iprayer?